Angazi na ukuthi somthola yini umnikazi wale phone. Ela Nango-ke sawubona. Yabona Kunjani? ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Uyakhona ukukhuluma? Ngiyakhona. Bengisathandaza lapha ukuthi kaze ngizakuthola yini. Okay, hayi ngithola ngitholile. Ithini date namhlanje? Uthi ngiyibheke la. Oh, now I was 18, 17, 18. It's 17. 17. Ifile lakho lenziwa mhla ka 13. And then wangatholakala uyakhumbula ngushayela? Ngangatholakala ngabuya kuwe lethu bengisayibheka amatohonyana. Wawathola? Ngawatholanga. Alright, nginaso isizathu sokuthi kungani ungawatholanga la matoho akho. Awu. Yebo, and udaba lwakho mkhulu ngendlela lwenziwe ngakhona. Bengicela silushare ngemvumo yakho ukuze nabanye bafunde, kodwa ke ungaliveza igama lakho nami angizoveza igama, kodwa alulubi kangaka ngokukhuluma. Kodwa nje ngiyacabanga ukuthi baningi abantu abala ngaphandle abalimele ngendlela olimele ngayo. Engafisa uba si raise iawareness. Yebo. Uma uvuma kodwa. Yebo. Yebo, ngicela umkhulu angithintele kancane. Ukhale ngani ku voice note yakho? Izinto zikhulumile nje kafishane mhlambe in 1 minute. Ukhale ngani? No, ngasebenza Eskom for 14 years, ne? Yebo. Bathi mabangikhipha bathi kimi no. Bangikhipha because kunalento bekunalento ye COVID. Manje ba retrench abasebenzi, yabona? So mina mabangiretrencha azange banginikeza imali zami. But le ababaretrenche emva kwami naba before mina nabanye bengiphume nabo babanikeza izinto zabo. So ngibathe ngiyazilandelela hayi bayalo ukuziletha. Alright ke mkhulu. Inamba yakho igcina ngo 5076 angithi? Yebo. Yeah right ke mkhulu. Ungilalele kahle. Uma ungisendela isithombe sakho ngicishe ngangakuhlolela. I-physical appearance yakho imoshakele. Okay. Okwenza ukuthi ngeke kube lula for umelaphi ukuba akusize wena ngenxa yendlela wena olapheke ngayo. No, ngendlela othakatheke ngayo. Okay. Yini into ebhedisa impilo yakho? Umbuzo lo umele ukuthi ube nawo lowo. Then okokuqala sinama paragraph awu 3 1 2 3. Eyokuqala ithi umuntu owesilisa owaba nomona ngenhlanhla nempumelelo yakho wakuloya ukuze ubhedelwe impilo yakho. Imotive yakhe lo muntu kuba akuthakathe kungenxa ukuthi wabona ukuthi unenhlanhla futhi uyaphumelela okanye uzophumelela. Wase uyakuloya uqinisekisa ukuthi impumelelo yakho akayisaqhubekeli phambili. Number 2, wakuloya kanjani? Lo muntu wakuthwalisa ngamagazi namathunzi abantu abafa. Wena mkhulu uthwele kanjani? Uthwele ngamagazi abantu nangamathunzi abantu. Kusho ukuthini ukuthi uthwele ngamagazi abantu namathunzi abantu? Angiqhubeke futhi ngifunde. Lezo zinto zombili zenza ukuthi wena ube nethunzi elisabekayo. Angena paragraph number 3 bese ke ngiyachaza yonke lento. Wathatha isithombe sakho nempahla yakho nemali engango 6000 waya kumuntu othwalisayo. Impahla lezi nemali kwabo ngathi imali uwena osicelela ukuthwala kulowo muntu. Impahla leyo yayimele wena kulowo muntu othwalisayo. So ke amagazi abantu nethunzi kuhlanganaphi? Bageza impahla yakho ngegazi labantu abafa, not umuntu, labantu abafa. Lo muntu lona akaya kuye for ukuyothwalisa wena, abantu uyazibulalela yena ngokwakhe. And uthi uma ngabe babulala acollecte lelo gazi lelo ngokuhlukahlukana kwabo. Uma ebabulala ngesikhathi bethukile athwebule lokuthuka kwabo besafa ahambe nako.
ayokwenzela abantu abafuna isithunzi ngalokuthuka kwabo. Imagine umuntu uma ngabe bemkhiphela ummese ebona ukuthi lo muntu uzongibulala ukuthi uthuka kanjani, then ke wathwebula lokuthuka lokho, wathatha lawo magazi lawo collectively ngoba kulona igazi lomuntu oyi-1, wageza impahla yakho ngalo lelo gazi, enzela ukuthi umoya wakho kanye umzimba wakho umbathe lelo gazi labantu, umbathe lokho kuthuka lokho, so that inhlanhla nezinto ezinhle uma kumele zenzeke kuwe kube khona lokho kuthuka lokho, even nabantu kumele baqashe kube khona lokho kuthuka lokho, bakwesabe. I-physical appearance yakho mkhulu mina ayingijabulisanga uma ngabe udlulisa isithombe sakho, ngoba uvele njengomuntu othwele, vele uthwele. Kodwa kuye kwadinga ukuthi sesike sihlaziye kabanzi ukuthi wena ngokwakho uzithwalele yini okanye ke bagangile. Sathola ukuthi bagangile, iyona into esiyibonile leyo. Mawukuthi umkhulu uthwele akusho lokho kungiphambanisile lokho okanye kungiphazamisile, kodwa engikutholile ukuthi umuntu wakuthwalisa ngalawo mathunzi omabili, wavala nemali yakho, waseke uthatha amathunzi abantu abafile namagazi abantu abafile, kwagezwa wena. Lokho kwenza ukuthi ezweni likanyama kube ngathi wena ugeze ngamagazi abantu, wathwala ngamathunzi abantu uze ukuthi wesabeke ube nesithunzi. Ake ngisho futhi ukuthi umkhulu uzwakala engumuntu uma ngabe ekhuluma, kodwa umethulile uyesabisa okanye uyethusa. Abantu mababona behlehla kuwe bangaqashi kungenxa yokuthi isithunzi sakho siyabethusa abantu, ngoba vele wembethe amathunzi abantu abafa, ugeze ngamagazi abantu ongabazi, so ke bakuthwalisa kanjalo. Lawo mathunzi lawo labantu mabekhala ezibevusiwe bake bakhale kube ngathi wena wababulala, then ke baqale phambili ke bovala izinto zakho ngoba wena wababulala, mawuqeda ukubabulala wathatha amagazi abo wayogeza ngabo. So since wena bebakuthwalisela ukuvala impilo yakho, abakusebenzeli for isithunzi. Abanye abantu mabefuna izithunzi for ukuphatha emsebenzini nokuthi besatshwe, bayahamba vele bogeza ngamagazi abantu. Ngeke ngasiza amanye ama-Nigeria, lawo ma-Nigeria lawo wona bekageze ngokufisa kwabo, bangena edramini elinamagazi abantu ukuze babe nesithunzi. Vele uyasithola isithunzi ngegazi lomuntu, uyasithola isithunzi ukuthi umuntu umbulale ngezandla ngesikhathi ethukile, uthwebule lokuthuka kwakhe, then ke sekuyothuka abantu abakubhekayo, mangabe bekubheka bethuke kanti basuke bebona ukuthuka kwaloya muntu loya. But kuwe yonke into eyinhlanhla kuwe iyethuka ihlehle, yonke into kumele ize kahle iyethuka, nabantu kumele baqashe mabekubhekile bayathuka. Kuba ngumuntu mase uqala ukukhuluma kodwa mawuthulile uyesabisa. Yeah. Askisi. Yeah. Inzima mkhulu ngoba ngike ngaya ku-interview it's 2 months manje. Mangibafonela ngibabhalela bathi no sizakuphendula but ababi straight ukuthi indoda asinawo angeke sisakhona ukuchasha. Izolo mangifonela lo mlomo uthi indoda since sagcina ngawe kwenza ama-interview akekho umuntu esike sam-interview emva kwakho, so angazi ukuthi kubambephi ukuthi ama-director ak-appoint noma bakuchashe. Ilula mkhulu kuyilungisa, ungazikhathaze ngembuzo. Uma uyikholelwa lento engishoyo iyona nto evala izinto zakho. Into enzima kuwe ile mali abakhunge ngayo lo 6,000, kodwa njengoba benze kanje kwamele kususwe le mimoya yalabantu abakuthwalise bona, bese ke uyahlanjulula kulamagazi abantu ogeze ngawo. Okungenzeka kudingeka imbuzi okanye kudingeka inkukhu, kodwa kunezigaba mhlawumbe igaba eziwu3 until uzohlambuluka. Ayikho into engibone kulungela mkhulu ungalungisanga lokho. Manje kule igaba eziyi3 kuzosebenzeka kanjani mkhulu ngoba ngathi ukude mina ngisempumalanga, singenza njani? Isigaba sokuqala asidingi kuba ube seduze kwami, wena udingeka kusigaba number 2. Isigaba sokuqala sidinga imali, le mali abakuloye ngayo. Yeah.